Kodwa athi amakholwa mayehlala phansi ngase ngivela ngibangedwa emsebenzini onzima kangaka. Kodwa ngiyacela uNkulunkulu ongithumile ukuthi angiphe lokho angipha kona. Maye sengiphile bese bephila abantwana bakhe. Mangenzeka ukuthi ngikhuluma kwami ngisheshe ngisuke kona ngikhulume lokho kade uNkulunkulu angikhuluma. Njengamanje ngifana nomuntu osezibeni ohamba phezu kweplango encane njengangomhlane ongathi mangenzeka noma yini ngingene phakathi esizibeni. Kodwa ngoba uNkulunkulu khona nginethemba elipheleleyo ukuthi uzawuba nami. Bengicashile eNazaretha bengekho ngisheduze ngenxa yemisebenzi ethile. Bengithi ngiyawufika nje ekuseni ngifike nginabe nami ngilalela inkonzo. Kodwa ngithe ngazelele ngase ngena nje ucingo ngizwe ubaba besho njalo nami ngake ngisho. Wase ngene ucingo luthi-ke sengikhonjwe umuntu omkhulu wasezulwini ukuthi umsebenzi ucela ukuthi ngiwuphathele uNkulunkulu ekuseni. Upheleke nasozwaneni ngoba ingekho nasemqondweni ukuthi khona nasekwenzeke. Bengithi nami ngiyofika ngihlanganyele nabayingcele abahlala belindile nami ngilinde kanye nabo. Kodwa kwenzeka ngingakho ngilonquzele ukuthi uNkulunkulu akasondele enze umsebenzi wakhe. Isabatha eNazaretha leli likaNkulunkulu elijwayelekile, kodwa futhi ukuthi angithi ajwayelekanga. Ngani? Ngoba isabatha lesiphiwe ezulwini. Thina benguni, thina bakaQwaba noGumede ney'bongo zonke ezingena ngaphansi kwalezibongo. Nazaretha asiphiwanga etafuleni, ngabanye amazwe asikwanga kuhle jatshula, kodwa sanikwa kubi. Cabanga ukuthi kubalulekile sizule kule ndawo. Kwakungekuhle, kwakwenzeka izinto ey'ngafanele ngabe zenzeka umuntu ophilayo, kodwa zazenzeka. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi ziyobikwa kumnikazi wemphefumulo owayekhona nokhona namanje, awushebe munye. Futhi asikaze sitshele ngomunye umuntu sayatshela ngoshebe wathi usuka lapha azoshaya izulwini. Sitshela ngomunye umuntu. Usungazenzela-ke nje uma uthanda ukuzenzela, kodwa sitshelwanga ngalungu ukuthi uba khona nje uGumede kuthiwa uyoma phambi kwethu asitshele indaba kaNkulunkulu. Kwase kubonakala ukukhuluma kakhulu, kodwa kwase kubonakala nokunesidingo sokuthi leli dimoni lithandazelwe, licele ukuba ligudluke. Wayesethi-ke umkhulu weboshwa ufanele njalo emva kwaJulayi, sonto lokuqala emva kwaJulayi, emva komhlangano kaJulayi, bese bakhona lo mthandazo la sinxusa khona thina bemboni, thina boqaba namhlanje sizonxusa ukuthi uNkulunkulu asikhumbule
angingena kuona kwaba namaphutha ayenziwa okhokho bethu mhlawumbe nabo babengazi kodwa-ke kwenzeka kwase kubamba thina kubamba lesizulwane kwase kuthiwa-ke esontweni lokuqala emva komhlangano kaJulayi kuyoba nale nkonzo yokucela siyilowo nkonzo-ke thina balezibongo sengiyibalile kodwa-ke ngifisa ukuthi-ke sibe sonke ngoba nani nomuntu unemithwalo yakhe asuka nayo endleleni angabi ithi kuphela asingene sonke mali zanyazanyiswa icibi asingene mhlawumbe ukholo besinalo sophuma sekuphelile kwathiwa noma sayihlabelela zonke ihlabelele khona eziwu-242 kodwa ngalolu suku singasiyi lisi selikhulu nama-20 nesithupha 126 cela-ke bangilekelela bayingcwele sisihlabelele asicula ikhasi siyahlabelela uphakama sabela wena
kuthiwa siyohlabelela sihlabelelo noma singayihlabelela ezinye kodwa sifana nesihlabelelo masilapha enkonzweni fanele sikhumbule into eyodwa ukuthi akukho umuntu eseza kuye ngaphandle kaShem. Akekho umuntu oweza umngani wakhe, akekho umuntu oweza umfowabo, kodwa wonke umuntu wathi mayithanda ngoba sithandiwe uNazaretha eNkosini. Sasiza kuShem. Shem uNkulunkulu wethu. Hayi mina ngintideka abantu mangabe bengasafuni ukusho uShem uNkulunkulu. Ikakhulu uma kade besho ngoba ngiyakhumbula ngolusuku umnikazi wemphefumulo wayisho lento wathi uShem wangahlali nabantu uShem noma uNkulunkulu ongahlali nabantu uNkulunkulu ongabasizi ngalutho abantu. Kodwa uNkulunkulu omuhle ohlala nabantu. Ufike ithuba lokusibike bese sihamba soyibika kuye. Ilo uNkulunkulu osayitshelwa ngaye. Yini ngathi kushintshile manje? Ushintshiswe yini? Yini singasayiboni lento? Hayi umuzumulethu hayi angisho la ekhaya ngisho ngaphandle. Kusema kusingene lezizwe singaqondile lezothi kusuke singaqondile ukuthanda nje indaba uthi angeke umuzi umuntu hayi kwawulimi lasehleni lo ukuthi uNkulunkulu ulimi lasehleni kwawulimi lesikhathi awu mina ngazi uShem akanawo ne-present tense akanawo ne-past tense ke konke kuyafana ikhathi zonke ziyafana kuba isikhathi samanje. Uzwe abantu bethi hayi inkosi inyanga yezulu yayibambile. Mina uqonda kwami umuntu mangabe ebambile usuke kukhona umuntu ambambele. Mhlawumbe kumbuzo ungalandeli wayibambele bani? Nkosi yayibambele bani? Yebo isivumo sithi wayibambile. Ungalozini wayibambele bani? Yabona into bayathi yaqala ijwayele ukuthi jwayele. Sesiyezwa namanje ukuthi ukhona ukukhuluma ofana nalo. Ayikaze yakhuluma indaba esihlalo. Kusekhona umuntu ohleli esihlalweni. Ngisho nasemakhaya laqhama khona. Awuyikhuluma indaba esihlalo. Ikhuluma indaba esihlalo mangabe unenkinga. Sengekho umuntu ohlele esihlalweni bese yakhulunywa kambe makunje na kwenzeka kanjani. Kodwa isenta yodwa ukuthi oShembe bonke bese bemembatha noShembe khona kuthi izitha zakhe singamboni abe uNkulunkulu nje wamaNazaretha. Kungabika ukuxokozela mongena nje taxini ungena ufike uhlala driver ngikhipha nifake awuzombuza ukuthi awudrive usuyaphi manje ngoba usetaxini la futhi uma ungabhekile uzothola impendulo engeke sikujabulise. Impendulo nje cha umuntu enkinga vele wehle acishe imoto bese njalo acishe imoto bese hayi khona indoda ekhulumayo wenkothi uyakhuluma yini hayi bese besha abantu bethi hayi ukuthi bese hayi uma kunenkinga kehle uze singaphazamisana make washo njalo usiyabona ayingcono ngithuka
ngoba ngizobona abantu besondele bemba abaningi labethi uthini uyakwazi ukulandela emva kwalo. Inkosi esisihlalweni njengamanje kuningi la khombisa khona ubukhosi bayo nobunkulunkulu bayo. Kodwa ngithatha nje kodwa noma ubili ngingeze ukukhuluma indaba yami, ngikhuluma indaba nje esigameko. Ngiyalingeka nje ngolunye usuku ngomunye unyaka ngithi 2024 ngizokusiza ngizoyisho le moto ngokuhlobo lwemoto. Sengithanda le moto le khona ayisuzu ngathi babiza ngani noma nokubhaja noma yini. Sengizwa ngiyithanda angazi nami ngiyithandelani. Ngithi ngeke le ngikuphi ngisentabeni uJanuwari. Sengithi kufanele ngoyibika le ngoyicela umnikazi. Ngizama ukuchaza ukuthi kwesinye isikhathi uma ufikile wacela ukucelayo uma sekulethwa kungafici wena kuyadlula dlule kwabanye abantu. Isibusiso sesiqonde kuwe uma ngabe uNkulunkulu nengilozi esiphethe wayesethola ukuthi wena ukho la endaweni yokulinda usinikeza abantu. Kodwa ngenhlanga kwenzeka kumina. Mangifika ngesonto lokugcina bese ngiguqa Nkosi yamakhosi kunemoto lapha engiyithandayo cabanga ukushintshela ngisho nje nangegama engifisa ukuyishintsha bese ngithola le uthi ke umkhulu weboshwa usuyithengile isikhona ngithi mina ngisazoyicela uthi yena isikhona cha uselokusa kabi hayi usibusi ngase ngihamba nje ngikhululeke kwase kufika nje makuhamba amasonto amabili amathathu ngathi nayi angingayishintshe lemo ngiyishintshelana ngiyeke futhi insolment sizoba nkulu phela ingcono la ngikho abantu ngiyadlala kanti ngiyadlala ngizoba nenkinga uNkulunkulu akangcolisi futhi akangani wamuntu hayi ushebe singamezi umngani wethu noma sisithanda noma sekunjani ngoba ngwenzeka usiphazamisa lo ngomhla uphela mhlawumbe ngabe mnandi njengamanje kodwa ngomhla uphela ngenzeka usiphazamisa ngase ngithi ayingeke sengikhohle ukuthi ngicelile ngacela umuntu omkhulu wasezulwini nayi ngeke ngisakwenza yavele le moto le bengithe ngizoyiklina yathi yangangihluphela kube kuhle ngayithatha ngayisa kubowayo mangifika kubowayo bathi hayi ndoda sinike nje noma u14,000 ngoba manje ukuze silungise yonke lento hawu ngizowuthatha ngoba phela ngisasebenza ngumahlalela kodwa lo ishayikithe kodwa ngisasebenza hawu hayi ngizame ngihlanganise ngikulethe kuphela isonto amabili iphinde lonto leyo hawu ngikhokhe kangaka ngangena ngigijime mina endlini ngeke ngisibize isitolo kodwa ngangena ngigijime yathi angikhulumisa ithi kunjani itiye ngathi angifuna itiye yini le nenzela le moto ngiyikhokhela imali engaka nenze njani ayi wathi uyakhuluma le yangincenga indiya lathi yangincenga ngavele ngaba nomoya nje wasemhlabeni cha nala sigqokele ingobumhlophe uyafika nje umoya wasemhlabeni sicela uNkulunkulu athi ukwehlisa umoya wasemhlabeni ukuthi sibuye sibe semhlabeni ayi wazobiza abanye manje ukuthi angizoncenga la ukuthi ngehlisa umoya ngilalele take your seat Mr. Khumalo hayi ngimile ngikhuluma ngimile angisafuni lutho sengikhohliwe ukuthi ngenza icala ngoba kuyenzeka sisola abantu bathi inkinga ikuthini
uzumkhomba impela umuntu ubone nabathakathi ubone yonke into nabakuzondayo kanti indaba isuka kuwe awuyibhekanga wena kuqala injani mina hamba kanjani bangihamba kodwa siyathanda nokuyibheka izolo zabanye abantu hayi mabefika laba mayifika lo munye usalesman athi hayi no angichazele athi hayi kanje hayi ngingezwe bese ibuye imene nayi msekumele no imoto yakho ngeke isalunga kahle isindala manje nje isindala nje kuzofa lo uthi ukhanda lo ufe lo ngakho ke kunjani sikunikene usinikele bese sikunikele ayikwangathi ngiyalapheka ngizama ukusho ukuthi uma ngabe ucelile lokho usukucelile ukunikwa kunjalo kwakunjalo amen ukhona isihlalo engikusona njengamanje ngabe wayenkosi yamakhosi esezulwini so uthi ngibe usekela sihlalo wabaholi bomdabu ngangaphuphi ngangacabanga angisena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu kodwa manje uvuleke ithuba ngiyakhuluma kodwa angithandi ukukhuluma ngoba ngezwe ukukhuluma kwasho iphoyisa ngase ngibona ma ukhuluma kuzohlula umuntu omthetho ngibe ngubani hlula umuntu omthetho kodwa ngangacabangi kwakucabanga kodwa kwenzeka nje bathi bayakhonjwa abantu hayi kubani wathi umuntu hayi ngeke mina wathi bayakhonjwa omunye wathi hayi ngeke mina kwaqhamuka yedwa wathi hayi ongenana kosibani bani bakhomba mina hayi kosibani bani ongenza leyo ngeke kodwa sinaye khona lapha ekukholweni hawu mina wathi hayi ngeke ngisize bathi akube yimina manje hayi mina ngibona wena hawu kanjani cha indaba ilapha esihlalo kodwa uzoba nenkinga kwesinye isikhathi uma uyesihlalweni ungakutholi okutholayo noma okufunayo kanti indaba ibhajwe kuphi ibhajwe kwabakini ngiyakhumbula eminyakeni ephambili umnikazi walomsebenzi wakusho lo wathi bekade kunobaba nithi manicela ahamba umcelela kwabakini bethi noma abakini benqaphaza bethi hayi lo ukuthi selokhu sahamba akasazi ukuthi singobani bese ncenga umuntu wasezulwini uthi ke sengizobayeka ngibadedela abantu bakini bayikhulumele nani uma nifika nizokhulumela ekukhulumayo ngizolalela bona bathini mabe simnike ngizoninika mabe hayi ndoda lutho lo angizokunika lutho manje ke ngenzeka ukuthi sifune kanti ngiyacela musemakhosi ngingaluli kakhulu isicebo umphaswana kube isicebo lesikahle kungabi isicebo esiyinkinga esizokwenza ukuthi umsebenzi uze wonakala inkosi sengikhuluma ngokushembela uNkulunkulu bakhe futhi zimbili nje indaba engizoyikhuluma bese ngihlala phansi uNkulunkulu asengivulele zona ngizakho kunenkosi lapha kwaDlamini makhosi kufanele sibakhulumele amakhosi angafikile ekhaya angayiboni ngathi indaba lekhaya sibakhulumele indaba zangakubo bangaphatheki kahle ngawabona balitholi ithuba lokubenzela thina ngoba sesikhona sibakhulumele indaba zangakubo ngoba manje masikhulumela semakhaya zoze iphele fanele sizibone ezakwamakhelwane kufika induna yenkosi yakwaDlamini inkosi umdibanisi ngithi la kwaku January
ekhathini edlule mhlambe kwamona 1953 lapho izobika ukuthi inkosi iboshiwe. Yabona eqala inkosi mayiboshwa kwabodini kanjena. Ngoba ngicabanga ukuthi babebheka ukuthi ngani umuntu uyawazi umthetho. Uphula kanjani? Uma ngabe kusho kanjalo kuJanuwari isikole sasezulwini sithakwe nesihubo uthandazwe inkosi mangaphosisi ukhawula washundala wakathandaza thume inkosi wasebenza isihubo thandazwe inkosi la ekhaya kunjalo umthandazelo yini manje masithandazela izinto zingahlangana. Ngoba la ekhaya nami ngiyakhumbula ngisemncane ukuthi kwaba nanengubo ubhulwe ngabe le ngubo noma kuthiwa bese kuthiwa hayi usufuna ukudala amafu ubuye yini manje sabe kufanele siyibuze nobani ayibuze ungani kwasekuqedwa uthe ngoJulayi walapho yayisifika inkosi yakwaDlamini uMdibanisi siphumule nje elisihlabelela ama-investor noma amashumi amathathu nambili 32 angijengawe baba inkosi yakwaDlamini uMdibanisi esahlathelelwa isejele uNkulunkulu ezikhumbula ithi mayixoxa inkosi ithi lesihlabelelo ngaso sihlabelela emkhathini sihlabelela kahle ithi ngisalindele ngisamangela ukuthi kwenzakalani uthi ngase ngibona into uthi wayibhekile ngase ngibona intombazana noma inkosazana ingena ngembobo kakhiye angibaya ukuza abantu bathi ushembe ngani uNkulunkulu bese siswele sawuthi zibele sisasuka ngoba zibele sisasuka thina engabe siphendula lo mbuzo sokubuza ngasisa kodwa ngiyakhumbula ngolunye usuku umfundisi la wathi uma wakhuluma umuntu wabreak ukhuluma nomuntu wabreak 12 akuxhumane kahle ngoba ngenzeka ukuthi amanazareth ababreak 12 lo muntu okhulumayo ayobreak bese kuyaphambana ukukhuluma uthi wayesengena ngembobo kwakhe lenkosazana uthi yafika yamiza ngegama yathi Mdibanisi ngiphume nje
uthi wamangala ukwenzakalayo, uthi wasephinde ethatha isithongwane, uthi makusa uthatha ukusa, uthi wayesezwe ibhuzu wezwa ukuthi wohlo ukhonkolo lo ufaka phansi, amanje lawa afaka phansi. Kanti sekubani? Sekumlungu noma ibhunu selizomkhipha. Yilo uNkulunkulu wethu esikhuluma ngayo, asimazi umuntu, sazi uNkulunkulu. Manje fika ibhunu lithi mdibanisi, ngizama ukukhuluma ulimi lwamabhunu namhlanje. Mdibanisi, phuma lapha, wayesekhona. Uma efika ngoJulayi sezobona ukuthi kwenzeke ini. Sekuzakhuluma indaba yokugcina sengihlala phansi. Kodwa angivumela amaNazaretha ngingakayikhulumi, ngiphinde ngikhuphule isithuba. Ngesihlabelelo sesine. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu uyongivumela ekhaya phansi. Ngikhumbula indaba kaMfundisi uNgobezulu owayekhuluma la. Uma ngabe ulala esontweni ngekuzizwe ezinzima, uyoxoxela abantu kade bekhona esontweni, nawe kade uyingxenye yakho. Ukhuluma ngendaba yamanga, ukhuluma ngendoda. Sengilibala nje isibongo sayo, kodwa mhlawumbe ngizoyikhumbula. Kodwa ukuthi babe ngala endaweni yaseNtshanga lapho behlala khona, bakhe
eduze nomnumzana wakuthokozele uthi ke umfundisi mayesho kwakuma maningi imali insizwa yethu imali bona khona isigigaba naso vele zibize ngaso leso sigigaba shuthi naye ngenzeka kwayibala nje phambi kwabantu kube kuhle uthi ke babe sonta kude sonto lengekho eduze sonta le eMashangase enkosini bakwashangase uyibeka kahle umfundisi ngoba ufuna ukwazi kahle indawo ubuzo ukuthi bobuza kulabantu abagqamile ubuze inyanga buza abathandazi kusheshe kufike kubantu lo uthi ke ngahlanguzinye usho njalo laba besonta ngapho kwase kufika isikhathi sokuthi bayobika ngoba le ndoda le engikhuluma ngayo engizomkhumbula igama layo uma uNkulunkulu ethanda mhlawumbe kwesikhathi ngifihlela ngamabomo oyenza khona inhloko zakhona ngizothi ngiphuma nje bese ngithila ngephambi kazi ya uthi awukhulume lo mnumzane wayejwayele ukuthi athathe amarent athathe imali ngoba kukhona amaplaza enkosi yasekuphakameni yesibili bese eqoqa amarent athi uthunyiwe lapha ezulwini mhlawumbe ngenzeka nathi siyangena iproject ibuyisabe siqoqe imali bese dala ushembuthe sihamba manje ushuthi abantu bazibabonda hayi ngulathi hayi lo muntu usikhiphisa imali ngasibamba hayi abantu bangayikhokha le mali naye wayesingathi kahle ekhulwini ngoba into emenza uthakole kwamishelele mayishelele ingasekho pho sikhulelwa ngcono sibuyele emuva sibuyele ematshwaleni sibuyele ematshwaleni ngathinta leli gama lotshwala bathi angithathe kuwona 48 angixolele manje sengizoqeda bengawuthelanga 148 kodwa useyifika sengisuke ngathinta indaba yokoma kuyenzeka nala esontweni abantu bome njalo hayi madoda kusondawo koma uma ngabe nikuphikisa lokho nazi sihlabelelo phela wayengeke ushembe akhulume into ngesiwa wayengeke sisandinda wasimisa umfundisi ekhala ngokuthi ukude esontweni wayeseza enkosini yamakhosi
esezobika ukuthi awusemakhosi sicela kube nethempeli sibancane sisonta kude dike inkosi nisonta kude ingakasho kanjalo iyabuza ithi ithi shumayelani phela shumayela abantu basondela ukuthi ngiyazama ukuthi akuhlangane wayesibuza inkosi ukuthi kukuphi la bayesesho kulapha kwesalashana awucha ukuthi impela kodwa ke zamani ukuthi basebehlanganisa-ke nomama wakhe bephuma bengena besondela khona lapha ekhaya uma bephuma bengena emzini abantu sebehlangana nabo uhlonga le ndoda Nazaretha yabuye uhlonga le ndoda uyongixolelayo uma bekhona uhlonga ngoba angikhulumi nendaba yami ngikhuluma indaba bengicelile ngicela esihlalweni akukho mina kwami ngikhulumayo konke ngikukhuluma ngikucelile ngakho uma usola kusho ukuthi usola isihlalo esingithumileyo maye fika uhlonga usaba mthukasana lo ethatha amarenti abantu ethuthunini inkosi qamba mama useyinto engabonakali ukuthi wabani akhona amaNazaretha njalo ikakhulu siwabona masifike endaweni lapha ngoba njengamanje njengoba silapha noma sikuphi abanendaba bayizingelela benza yonke into ongayicabanga oneda afika ushambe kuleyo ndawo abesekhumbula umuntu kambe abazali bami babe ukuthi nami ngabe ukuthi bese joyini oneda hamba ushambe kuleyo ndawo aphinda abuyele endaweni yakhe ongathi ngizikisi comfort zone abuyele comfort zone yakhe wathi mayithi uyiqala indaba umfundisi wayesethi lo baba hayima awazi lutho mfana yimi engazi ngale ndaba bangani besho kanjalo besho kithi bethi uthi ushembe bathi hey awazi lutho ngoshembe ithini esazi ngoshembe kwakukuthi nokuthi wayesemxoxela wayesebonda hayi iNazaretha kodwa selimthuqazi yilo lona wathi selimthuqazi kodwa ke wayesethi hayi ngeke ngisakholwa mina kodwa ngiyanikela ngonkosikazi wami ngiyanikela ngezingane zami ukuthi hayi azihambe ziyokholwa mina ngizoqhubeka nje la ngikho waqhutshekwa nje ihlobo ezinhle enkosini waqhutshekwa hayi kwathi ngelinye isabatha esefikile omubi hayi wathi uyabuya unkosikazi nezingane kanti hayi kulolu suku hayi kuyabheda kakhulu ukhona into eyinkinga nabalazi kufanele siyiphuze ukhona abantu abathi wasukuma ukhuluma lento yoJulayi nawe yoJulayi ozayo ukhuluma kona mawasukuma bathi hayi usazokhuluma ukuthi hayi mama sekuright kuwe awucabangele yonke lemphefumulo ezokubuza kokuqala lo ithini yona yini ucabangele wena kodwa vele ngesifo sethu nabantu simcabangele umuntu njengoba esho kanjalo nje lento ekhulunywayo akakashintshi kuyo usenza yona kodwa uthi akasafuni ukukhulunywa ngayo maye fika lo mama wayesedonsa induku ilokhuza udonsa imvubu lo baba uyabazi laba yini uyekushembe uyokwenzani ekushembe wena ngani ushembe wandi hayi bo wakhuluma konke ngoshembe hawu angazi noma kwasekuvuka isikhwele yini ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngenzeka kuya lapha nje angaqhubeki kodwa wamshaya wamezina osikazi bazobika lapha awunako sengishaya sekwenze njani angazi nami ubaba ubele wangishaya nje mhlawumbe akasafuni ngisonde mhlawumbe kunjani kusho sengizohlala ekhaya kwasekuhamba isikhashana nje amavikana uNkulunkulu wayeseyiphendulele uhlonga wagula sho njalo wagula uhlonga impela kulezo nsukwana kwambula kwembezo uma bethe abantu mfundisi hamba wethandaza lapha
ngizwa kanjani lapha ngoba phela nakho ukuthi nokuthi le ndoda inenkinga nami. Cha, sekukubi impela. Wagcina ekhudulile umfundisi waya. Uma efika lapha nakusakhulumeki uthi kumfundisi le ndoda isithi mayikhuluma ithi ifuna inhlambuluko. Ngihla alisaphumi igama. Alisaphumi igama. Ngicece into. Uyasibona leso sikhathi? Hamba sikaze sikufikele. Masikaze sikufikele hayi. Ufisa ukuthi kube khona into yenza kodwa ingenzeki. Ufisa ukuthi umaya kodwa engamayeli. Uthe kunjalo wavela waphuma umphefumulo. Ayike kwahlalwa nje kuyahlalwa nje vele ekhaya kuhlalwa nje akwenziwa yonke imisebenzi iqedwe. Emva kwesikhashana noma emva konyaka wabuya uHloma. Ubuye sebuya la kodwa avelela amakhosikazi. Ngoba bese sineyinkinga sifuna ukuthi sixazulule inkinga kade sibamba nje. Khona isalukazi sasithi sisakhula ngala kaSoyimani sithi inyama mayisagcwele ibhanje. Yabona inyama mayisagcwele ibhanje hayi okunankinga. Uzukhohlwa na ukuthi khona isikhathi la ngeke khona inyama igcwele ibhanje. Wayesebuye unkosikazi hamba uyongicelela intethelelo. Ngaqamba amanga. Ngathi ngithunywe uShembe ukuthi ngiyoqoqa imali yerent eplazini lakhe. Manje ngibanjiwe ngiboshiwe. La ngiboshwe khona indawo embi kakhulu. Indawo eneyiciloti. Indawo engathi indlu yangasese ngihlela endlini yangasese. Manje ngihamba uyongicela uxolo kuShembe. Kuye kwenziwe njalo uma esecela uxolo. Kuyehambe kuye khona esihlalweni. Uthi kumfundisi wayesela. Mayefika esihlalweni ibeka indaba. Wayesethi hayi, sathi isihlalo hayi. Yini into engayenza ngalo mnomzana ngoba waqamba amanga. Ayikho into engamsiza ngayo. uShoma waqamba amanga wakhuluma kabi ngoShembe. Busisiwe lo muntu uNkulunkulu ongabaleli kuyisola. Unenhlanhla lo muntu uNkulunkulu ongabaleli kuyisola. Onjani lo? Ongamthuka uShembe. Umuntu onenhlanhla ongamthuka uShembe. Ongakhulumi kabi ngoShembe. Uma ngabe khona into emhluphayo noma athi ngehlulekile mina angambali uShembe la. Hayi umuntu othi hayi ubuhle bokuphakama kwani yini yona leyo maNazaretha wenzani lawo osolayo nje yonke into yasola yena. Inkosi hayi ngeke ngenze lutho ayikho into engayikhuluma ngoHloma waqamba amanga. Waphinde wabuya umfundisi okwesibili esezokhuluma ethi uyamncengela. Wathi uyafika ngalelanga afika libhuqubele. Bayazi-ke ukuthi maliguqubele lapha. Wathi nje waphinde ukhulumile kaHloma. Yini uhlanganiswa yini noHloma myeke. Waqamba amanga wayesemfutha manje. Kwabe konakele kanjani. Kwathi zolo lokhu isikhona inyanga yezulu. Nkosi inyanga yezulu. Sekubuya ke manje izingane zakhe. Noma bazukulu noma ubani kodwa isizukulwane sakhe. Sesizokhuluma kuphi? Sesizocela intethelelo kumthetho ohlaba usomdala emihlabisana. Kwaphinde kwakhuluma lelo zwi
Ayisewushebe munye. Uma inkosi yasekwameni yathi ayimthetheleli nama ngimthetheleli. Uma yasho njalo athi angimthetheleli nama ngimthetheleli. Esewubekile u100 wakhe. Kwase kuphela kanjalo. Kodwa indoda yayiphela ngovoyizana. Sengizohlala phansi kusemakhosi. Sengicela ukushaya ivesi lendoda sengihlala phansi. Sengiqedile. Akhuleka uMaNazaretha. Akhuleka. Sengihlabelelo nje. Ngicela u179 ivesi lendoda noma ngibili bese ngihlala phansi ngeke ngisasho lutho. Thixo Uli Diskursa sesizulile ngumusa nothando lokuthanda ngiyacela ukuthi uqawami lokade ngikubheka kungabi ubaliwa kwabakithi noma sekhaya mama noma ubaliwa kwamqobo kodwa ukuthanda nokuzuza umusa kube nawo kulashwa itheke inkosi yamakhosi isabelo sovala ngaso ngoba isabelo samakhulu 211 211 kwathiwa-ke kuyoqiniswa ukuthi uShumayeli uGumede uMagumede sihlabelele yabo baba. Oh, Nkosi.